Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zishaye zalimaza kabi kanzima uthisha omkhulu wesikole izingane ezimbili ebezilamula namhlanje eMzuvele High School kwaMashu okaJay. Nginibingelele ngiphinde nginamongele ezidabeni zezwedemeti igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibeza entatheli eka YouTube. Ukubikwa ukuthi zishaye zalimaza kanzima uthisha omkhulu wesikole izingane ezimbili ebezilamula ngesikhathi izilwa namhlanje esikoleni. Lo thisha omkhulu ushawe izingane kuba ukuthi uzibone ezilwe emva kokuba zibe nempo ngazi ukuthi ngabe isuswe yini ubese phuthuma wazilamula nakuyila eziyeke khona ukulwa zabe seyidumela uthisha omkhulu zimgijimisa zimgcwalisa amagceke esikole. Abantu ke bamangale kakhulu ngaso lesigameko esithe sathusa abafundi abaningi babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana ngaso lesigameko esibashiye bebambe ongezansi. uFatima Mndebele uthe bezivele zimcuphile inhlonipho yagcina kuma 90s ama-2000 leyabhubha zihlaza kanti futhi amalungelo ezinawo ziwakuthwale ngeqomo. Umgojeli Mancumalo uthe kwaze kwakubi lokho okwenziwe yilabafundi. Umvuzele Ndlela uthe yini igama lesikole. Umazibuko uthe umvuzele wawukahle kudala manje sekuhlezi kuliwa njalo wawukahle kusafunda thina ayikunzima ukuba uthisha kakhulu ke manje esikoleni. Isikole sami nje ngangifunda kuso kudala kwakunenhlonipho kulesa sikole. Umnumzane TZ Mnguni uthe kuzothiwa akaxolise yena zibuye izingane wabesefaka ama-emoji atshengisa ukukhathazeka. Umpendulo uDladla uthe njengoba kusasa zihola iqolo nje intashi zizoyidla kahle wabesefaka ama-emoji akhalayo. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuze ukuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.